going to have fun. Yeah, Oh, angisakwazi. Kodwa ngihlangabezana lapho lapho ngihamba ngiyacabanga ukuthi Umuhle kodwa. ngiyabonga ngicela ngingancama khona Okay, sithando sami. ngiyayithola. Alungile. Hallelujah. Sanibona. Yebo bhuti unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Mina ke ngihlala la endlini. Oh, umza wakho kaka. Yebo, umuntokazi ngabe singayisiza ngani? Hayi, isithando sami. Uthe isithando sakho? Yebo, siyathandana. Yani usindaba yethanda ududuza lapha kuMateyu, kuTimoteyu uqala lapha kuverse 12. Ntokazi. Lithi uKristu wafika ukuzoseva ama-sinners. Masinas. Bizona. Oh. Yabona nje dadewethu mangaqale ngoba iBhayibheli lami kuyisono ukulala ungashadile. Hawu, angivuki. Hawu. Hayi kuyisono angisho ukulala nje lokho kade kulele la. Ngisho ukwenza ucansi. Oh. Ngikwenza. Hey. Ufuna ukumisa lokugelo indlela ngamaphilisi la ufuna engakwathanda ukuhamba it's about to go down. Yabo lento ukuthi uzolala wenza ucansi ongaphephile la endlini isono esikhulu kabi. Hey. Wayezohlenga kuzona zonke izinto enjalo lithi izwi weza ukuzosindisa izoni. Hawu Nkosi. Ukuthi umuntu alinde uhlale njengentombi kuze kufike umshado mase wenza izinto ke. Yabona nje lokho akuronke kuronke ungavumi ukuthi usathana kusebenzise azokufaka endlini azokulalisa embedeni. Hey. Amen. Amen. Kunjalo nje ayiqiniso limila lishintshi. Uthe ugcina esontweni Ngagcina ngesikhathi seCovid. Usathane kade dlala ngawo. Kade awusiyami isikhathi. Kodwa akufika endlini right engcwele. Ayenziwe imkhuba la. Akwenziwe ukungcola ngoba uNkulunkulu nathi la endlini. Usho ukuthi uhamba nami. Ngavukela awuqala umhlabeleli lawo. Uyabathwala bakhe. Uyabahola endleleni sakhe sithinta lakhe ulikhuluma sengi Jesus aya ngiyazi impilo yami ayisoze Rumza usakhe sithinta ungizwi Jesus Amen. Likhuluma sengi yakho akahambe mfundisi makuthi lalela futhi ngiyazo lalela mfowethu lalela njengamanje wasiphazamisa sisenkondweni la Rumba intombi yami Rumba yini manje into yakho baya baby yini manje mfowethu lalela sisenkondweni la sicela ukuthi usinike ithuba mawukuthi awumisele ngokuthi sikhonze sonke baby Jesus ungizwile isandla ungizwile isandla Awamkile Rumbezo. Ngizokwenza njani manje? Senze ngaphuza namaphilisi cha yikho lethu.